hayi lo akanasifuba lo ikasi so labo bantu labo grand bane talent indaba it's part of life sonke sayithanda indaba Okay. yayibona makungena iquantum Sure. ingena cishe amagama wawo ama quantum aye babe nokwanema ngemidlalo ethile mangaphazama siyaye Siyaya, France sure. ifoni yami ibinenkinga yeself because besazi voice Yes. akekho umuntu osithembe songayicaba voice yakho mara ubuso besingabazi until now so I had a problem ngefoni ibingakwazi ukuthi ijike so ibe nenkinga yokuthatha iself kunestory sasenze emfiyaneni kunosisi owayeshawe umuntu wesilisa wamvalela endlini emfunza njengenja lapha yana emvalele emafukwini it's very important azange ngifuna ukuthatha credit kanti yanisiza lento yes umbiko namanje mawungathi uyabheka kuma reports wami umbiko esikwethulela we are giving you a report Mujapilo no JP Forest phakathi kwequantum sirenga wonke umzansi boy isukile boy Let's go right to the sound of good times. another day another dollar another podcast another episode another opportunity to inspire and transform lives $8 sharp fair welcome to another exciting episode of iQuantum podcast ipodcast yasekasi ipodcast yomphakathi ipodcast yabantu ipodcast yomhlaba wonke jikelele bafethi we are coming to you live from a hangout eThembisa e1632 so bafethu as always niyacava akenzeki ngivaye ngi1 ku passenger seat ngihlale ngiphethe abantu abatop so vandag on the passenger seat siphethe the one and only umfanelo Penyubeshu wakadzanibe so ladies and gentlemen let us put our hands together for umfanelo itaola Putwam exe ugrand put grand how's it brother aware welcome to Quantum Motia wow on the passenger seat yeah wow. umtrayiseni uhlala eyi1 kahle kahle wow yeah thank you so much but ngiyabonga kakhulu mfanelo Penyubeshu Dzanibe siyabonga thank you so much sure Tayita. hayi siyabonga mfethu siyabonga kune question engihlale ngiyibuza abantu yabo yeah like ama viewers ethi ekhaya sebayacaba le question engizoyibuza Kahle awuthi kahle. ugcine nini ugibela iQuantum yo mina ke ngenhlanhla enkulu kayi vela abafowethu esiphila nabo abantu vela bahamba ngawo ama quantum ema hostela so nje yeah noma ke ngingasakhumbuli kodwa nje hayi ngiyangena kakhulu siyabonga yabona ke wena ngiseTexini wena usekhaya ke wena ngiseTexini so yeah be comfortable Eh, feel at home ngoba Kahle vele kahle. usekhaya Yeah. so awusitshela uthi ubani umfanelo umfanelo uPenyubeshu umculi kaMaskandi okay ngiyazi ukuthi abantu abaningi bamazi kakhulu ngomuntu oyintatheli kodwa nje umuntu othanda ukuyigidela umuntu othanda kuhlezi kuhlekwa umuntu okhululekile umuntu othanda ukufunda kakhulu umuntu onesecret yokufunda incwadi angatshela umuntu ukuthi uyayifunda incwadi okay ngoba ziyakhulisa kakhulu umqondo ziyawuvula umuntu osocial sure abanye bathi umamgobhozi kodwa kayi indaba it's part of life sonke sayithanda indaba sabantu abahlezi befuna ukwazi ukuthi kwenzakalani mawungena eTexini njoba sekwiQuantum namanje sifuna ukwazi kwenzakalani ziningi izinto ekukhulunywa ngazo so uyakwazi ukuthatha leyo passion bese ugijima nayo wenza ukuthi okay abafuna ukwazi isimo sezulu ubese uyabazisa so sinezinto eziningi esizithandayo nami ke indaba zangithanda ngagcina nami ngiyilandela kanti ngizogcina mangiyilandela ngihluleke ukuyivalela esifubeni ngitshela abantu kuze kuzofika la ekuthenini ngithi hayi ngcono vele ngiyenze lento ibe ibusiness yeah injalo ushithi kahle labantu laba sithi hayi lo akanasifuba lo ikasi so labo bantu labo grand bane talent kakhulu futhi nanokuthi abantu aba very honest ngoba umuntu ongakwazi ukuhlala nendaba umuntu ongamthemba umuntu honest ofana nabelungu kakhulu isikhathi esiningi kuthiwa abelungu ngeke umhlebe umuntu emsebenzini kusho ukuthi umuntu ongafuna ukuhlala nezinto ezizomhlupha ukuthi okay kwenzakalani simo sezulu ngalela langa kwenzakalani sikhuluma ngaleyo nto kube right yeah kube fair nje kube honest kube sharp Hola bafethu I know which is number new subscribers so to our new subscribers the name is Kemsnash the one and only number 1 Traiseni wasekasi
sometimes nginokhohlwa ukuzintroduce ngibona ngathi wonke umuntu iyacava yabo. Kahle, kahle. Yeah, because ama subscribers ethu obvious ayangazi but sihlale sinama new members and new members. Asibuyele kumfanele uthi Yes. So just take us through your upbringing yabo. Umfanele omncane okhulayo eKasi noma emakhaya noma edrobheni la khulele khona. So kahle kahle bekwenzakalani number 1 ngaleso sikhathi umfanele bekayenzana and futhi umfanele ubuyaphi. Ekhaya kusemzimkhulu 1 hour drive mawusuka eMaritzburg amabhenanyawo ngikhulele khona ke kodwa ke ngazalela la eGoli ngase ngibuya ke ngaba umuntu ozofunda endaweni yase Davidton kuthiwa kuseThwathwa ngihlala eCity Corn ufunda eMaphupheni la ngize ngaphothula khona nabo matric ephanda imfundo secondary school bengumuntu nje lokho eziculela kodwa nje mhlawumbe ukubheka ukuthi njengomuntu okhulele emakhaya ubaba wami unginspire kakhulu umJuda umuntu benokufika ke ehamba ngayo iQuantum. Okay. Yayibona makungena iQuantum ingena cishe amagama wawo amaQuantum aye babe nokwanema ngemidlalo ethile mangaphazama iCI France. Siyabona yonke sesifikile. Oh siyalo ubuya kwiCI France. Yebo makuzodlala ibhola elikhulu kuthiwa siyaya. So base bethatha inspiration lapho kwama marketers weQuantum yafika. Mayifika iQuantum into besixoxa kakhulu ngayo baba ngoba umuntu obedrive esuka eGoli kuthiwa hey lezi imoto ezamanje zicomfortable kakhulu ziyagijima uyabona nje mawusevillage kufanele uyibambe ngempela mfana wami siyayibamba ngempela imoto zifike iphikisane lapho zihlulozo lapha but shuthi ngikhule nje ngumuntu okhulele emateksini kahle kahle ubaba eshayele eBinono BTA uyayibona uyazi ke isikhathi esiningi abantu abaningi banokuyibuza ukuthi lo muntu umuntu onjani lona ongesabi lutho angisimuntu onovalo ngiyamenyanya umuntu onovalo angakubulalisa ngoba ungathi ume naye njoba nginawe kanje impiza ngakithi ngitshela ukuthi sisobabili kanti ngingedwa so ngikhula nje ngumuntu ubaba umuntu osemateksini bekuhlezi kushubile noma ngabe nini uyayibona le nto leyo so uhlezi utshelwa nawe ukuthi la noma inini noma kanjani la ziyakhala la ingasuka noma inini noma ngabe inini noma kanjani so ngikhule nje ngilo muntu so uvalo ngagcina vele ngingumuntu ongenalo njengoba ubona nje namanje ngizikhululekela ngisimuntu onovalo so ke ngagcina ke ngumuntu mangise esikoleni ekhaya bengumuntu obethanda nje ukuthi ngenze izinto ezi right bengingafuni ukuhlulwa ke eklasini bengithanda ukuba kwi top 2 mangabe kuthiwa ngihluliwe kunentombazane engikhumbula kahle kwaMbhele babethu uphiliswa uyena wayengihlula eklasini ngangilwela nje kuba number 1 makuthiwa noma kubhalwa ihomework namanje ngisakhumbula kahle kune i-test ye-economics la ngabhala khona spelling is wrong ngabhala ustudy instead of study kusho ukuthi ngathola 39 out of 40 ngahlukumezeka kusho nje bengumuntu behlaze nje ethanda ukuthi ngibe sempilweni ngizoba umuntu oqala ukuba nepassion yani yento ekuthiwa iradio nokuyilalela ugogo umuntu obethi noma enza izinto ekhaya umtshali athanda ukuthi ekhaya izindlu bekunezindlu engendla nezindlu engezansi umuntu obethanda ukuthi ehleze ehamba neradio ukuthi iradio ibaleke kakhulu ngoba iyakutshela ukuthi kwisikhathi seni kwenzekani ezweni ngiqala ukujwayela lapho ukulalela indaba lalela ukhozi kuthiwa ezisematheni okhosini FM uyayibona into leyo so ngajwayela ke abasiki bebunda ngoba ugogo belalela ngagcina nami ngijwayela lento yokulalela mangifika la sihlala khona nabanye ngicine ngifuna ukubaxoxela ukuthi yini eyenzeka ezweni bazweni kwenzakalani ngobani abo premier yabona yonke le nto le bengumuntu nje ovulelekile ngizoze ke ngibe umuntu okhuphukayo ozeGoli azofunda ke matric ngase ngiba naleyo passion ke media kodwa uqala kwami nje ukubona ukuthi kusho ukuthi ngiwumuntu ongase akwenza ukuthi ngicina ngumuntu ongenayo kulezi zinto zokukhuluma kwakunentatheli ebizwa ukuthi uMacintosh Pholela ngaleso sikhathi wayesese uNzimandi uke wahamba agcina ke spokesperson mangaphazami ngathi sama Hawks orina mangabe angiphazami kodwa nje umuntu obe lapho beyintathela iTV ngaleso sikhathi mangaphazami ku 2002 wafika ezokwenza istory ngasekhaya sabantu ababethi bahamba bashumayela izwi lika Jehova abantu ababengakudla ukudla so ngiloko ngilingisa yena ke ekade efikile ezo interview labo bantu lento yagcina ijwayeleka ke egazini ngizoze ngibe umuntu ukuthi namhlanje ngumuntu othanda nje ukuthi ngixoxele
umfanele nje lo muntu kodwa nje sikhula kakhulu sine-influence yokulalela umculo kaMaskandi umfazi omnyama njengoba ngigcine nje sengingena ngisho emculweni ngiyazi abantu abaningi abazi ukuthi ngumuntu oculayo ngizoze ngikhipha ama-albums feature Rosa uShwi noMtekhala bahlezi bengiphikisa bethi nginamanga mangithi sikhulela koShwi noMtekhala mabekhipha i-album lene yayithi ngafa besikhona sabafana abancane mabezokhipha i-album ethi uyoba nenhlanhla bakwazi ukusithatha basisondeze eduze kwabo sasebenza nabo kuma music video basifaka so yaqina lapho nje into kaMaskandi ngize sengizofika lana ke ngicina sengiqede esikoleni ke ngijoina ama casting agency sijoina iIAJ njengokufunda kabanzi ngejournalism elapha ko Parktown hayi ke kwaba yiloko nje kuze kuzoba manje ke siqala ukusebenza kwi community radio sector yala ithembisa ngikhumbula kahle it was ngoJanuary kwakuzoba i2010 kwakuzoba iWorld Cup ka2010 mina ngiqala ukusebenza ngivolunteer ngoJanuary so 6 months down the line banginikeza bathi ngifunda indaba nenini banginikeza ishow thothi omunye akaphopaphile eshowini hayi wena ngoba senomfutho ngena lana yabo ngajwayela lapho ke kuze kuzoba namhlanje njoba ngisihlangana silo sibambe lapho nje alright ayi siyabonga futhi so awungitshele mfethu ne question engihlale ngizibuza yona kungani abantu abaningi boMaskandi number 1 bacishe bacule ngokufana yes number 2 labantu lebe lento abayile esikolweni kodwa baye excel iqala kanjani ikushuthi ifana nophuthu nje ukuthi udla uphuthu into okhule edliwe ekhaya iyajwayeleka yabona nje lana siphila nabafethu mhlawumbe uthothi umuntu uzibuyele ko Limpopo mawuthi udla uphuthu udla nenyama aba understand yayibona into le ngoba bona bayabathandela liphalish elithambile so ke ngizama ukuthi ke ucula uMaskandi kufana nokudla uphuthu ngoba into esikhula vele ekhaya sijwayela ukuthi sidla kanjena senza kanje ngaleyo ndlela gcina ke kuyinto ke ngoba phela singawuthanda sonke uMaskandi kodwa thothi iphimbo alifiki so kunoshuni kushuthi it's a tune okuyaculwe ngayo wena mawungawujwayela ungayitshela ukuthi hayi labantu laba bacula ngendlela efanayo kodwa mawukuthi usujwayela uyezwa ukuthi lona ushaya ushameni lona ushaya mhlambe ngendlela yesicathamiya lona ushaya ngaloshuni lona kuhlukahlukane bakhuluma ngoshuni bakhuluma ngechuni yes a tune yes yeah so ushuni it's a tune kusho ukuthi wena ushaya ngayiphi tune yeah uchuna kanjani ngiyaka understand yeah so injalo yeah idiscalculator man sorry adlala ngibhola hayi bhuti bengingadlala ibhola kodwa ke ngeke ngafoster liyala hayi liyaphika kodwa ke esikoleni into ebeyenzeka ngikhumbula kahle kothisha lapho omkhumbeni nomqulusi ngangilo muntu ophokophela ngenkani ibikithi mayidlala i-team uthothi sambile kuyodlala la kudlalwa khona bayadribula benza leyo nto le bakhohlwa ukuthi i-end goal yomdlalo ukukora igoli badribulane benze yonke leyo nto le so mina bengiyilo muntu obenokufakwa kuthiwa ake ungene nawe uthothi mhlambe siyadliwa nani bayazi ukuthi mina mangeke ngalibamba ibhola ngigijimela epalini so uyayibona ngileyo nhlobo nje ukuthi ngihamba kuphi ubani uyangigila nani so bebeba nayo ke leyo nhlanhla ukuthi vele ngiyalibamba ibhola abantu ukuthi sebeze bakhathele ngiye ngasepalini makufika lapha epalini makuphazamiseka lona okwazi ukuthi ke asetaphe akwazi ukukora afika kore ngempela so kusho ukuthi ngigcina ngumuntu obeyi-assist yayibona leyo nto leyo ngoba ngithi ngiyakora ukuthi ngiyageja into ezenjalo so angilithandanga ke bandla ibhola kodwa ke bengingenankinga ngoba sikhula vele ke kulandelwa nasekhaya besazi ukuthi okay ubaba ufavor Pirates umamncane ufavor iChiefs uyazichuzela nje nawe kodwa njengamanje mawungangibuza nje ukuthi abadlali kule team engiyifavorayo bawobana ngibazi bonke ngazi nje ukuthi ngifavor leya team engiyifavor so kodwa ke ngokuba exposed to impilo nezinto ezenzekayo empilweni ugcina usukujwayela lokho okwenziwayo ngaleso sikhathi ukwazi ukuhamba nawo yes yeah that's lovely okay asingene ku VOT out here because like majority of us sikwazele ku VOT yabo so njengoba usho ukuthi bona ukuthi makushoda umuntu or umuntu angavelanga bakugayisho and stuff kodwa ufika kanjani ku VOT ungene kanjani bese sesikoleni senza ama practicals nomunye usisi sasebenza ema social manje bathi unqobile wakhoza sure so masenza ama practicals ke washo wathi hayi man kungathi kufuneka abantu
abazofunda indaba ku VOT yabo ukuphi na Ofikise newsreel. yes Okay. okay all right hayi awuthi ke siye ngoba vele besenza ama practicals and kusho ukuthi yena ubele nayo ukuthi ayibone lento eyitalent athi hayi mana sambe siyozwa ukuthi bathini into yayimnandi ke abantu esasifunda nabo leso sikhathi kwakutshelwana wofika uyihlole bengekho icompetition besitshelana kunama auditions endaweni ewukuthi uyayibona akiwe khona lapho so safaka ke idemo ngenza idemo ngikhumbula kahle ngangenza idemo lami ngengoma kaMandoza indodinga wanamhlanje sasiphinda ivuke uyayibona ngase ngirecorda ke kwathiwa singa record into more than 1 minute ngarecorda nje hayi kusho ukuthi kwezwakala ngathola ke i-call bangifonela kusho ukuthi nakhona mabefona kuyidemo basebevele bezwile ukuthi lo muntu lona angayenza lento ngoba i-radio bhuti iqala kuwe ngaphakathi ngeke uzobe umsakazi ungakalingisa umsakazi ungakaphathi ikama ungakaphathi usendlini uyibuka esibukweni bese uthi roll on ya uyayibona into le ngeke uzile mic yakho ya so bengijwayele lokho ngidlala ingoma zobo maskandi ngisakaza so idemo ke yathi mase recordekile yayirecorda umunye umfana wakamtshali kwenye indawo yasemapupeni sayiletha ka hayi kwathola ukuthi shoot bayizwile idemo mabengifonela bafona nje akunamsakazi kwathiwa ngifike ngikhumbula kahle ngafika ku 2009 September hayi ngathola umphathi kwathiwa ngingene ngikhulume nabantu okay ayingena hayi kwaphela ishow kwathiwa hayi kuzwakele shothi umphathi wayengena abasakazi ngaleso sikhathi ngafike ngenza leyo show wathi uzokunika ifeedback kwathi nya yabo hayi ngazitshela ukuthi okay kushuthi kuhlulekekile hayi kwabe kuphela kwase kuvela ama audition eGagasini uGagas FM eThekwini ngahamba because mawumuntu ethanda into unepassion ngasho ekhaya ngifuna ukuya eThekwini ngifuna ukuyosakaza kunama audition hayi nangempela safika hayi ngebhadi ke kunobaba lapha owafike nje wangiphula umoya lapha wathi uAlex Mthiyane wathi hayi yabona mfowami hayi indaba nje ukuthi uthiwa uyasakaza iphuma kuyo iyeke iphimbo lakhe alivume ngeke nje ikhohle kodwa ke kwase kuba nomunye usisi babethi uhlengiwe uke wadlala la ku Zone 14 ngazi bebembiza ngobani kodwa nje waye uproducer lapho wathi hayi but mina ungaphatheki kabi ngoba ukushuthi wayesebona ukuthi ngiyakhala yabo because remember ukuthi lento into oyithandayo engithandayo so ubhuti lo mayethi ke ngapho Alex phela is a big brand ubuya kukhozi lo muntu exactly so mayethi kimvele lento ngcono ngiyiyeke ngizama ezinye izinto wayengacabangi yena ukuthi lento iyangibulala so ngakhala same time ngikuyo iset yangithola la ngangenza because nakhona bengifila ngathi abanasikhathi sokukulalela awukapheli ngisho 13 seconds cha sikuzwile kusho bona babemazi umuntu abamfunayo or ivoice ababeyifuna ngoba abakakuniki nethuba lokuthi lento ngifile like ngathi mana ngisuke egoli ngizala angakezwa nokuthi ngiphetheni script sami or ini uyabo but it was part of ama audition ngahluleka lapho ke ngabuya kodwa wangikhuthaza usisi wathi hayi but ungathathi lamagama thatha okuhle yabo kule panel ngabuya ke nangempela kwase kuba u2010 ngoJanuary ngafonelwa ke ku VOT kwathiwa ayi sibacela size for interview yabo bese esikoleni lapha eNohood besenza casting under ithuthuka casting ka Angela Burgess umlungu nje wayesifundisa izinto ukuthi iradio inama practicals yabo ayisaya ayike nangempela ke njengoba ke sasifakile idemo unqobelo wayeshuthi hayi ngathi kufuneka abantu kwase kuthiwa ke kahle kahle abasakaza abadingi sifuna abantu abazofunda indaba babuza ngayifunda yini indaba hayi ngene uthola ukuthi vele ke practice script unikeza script uya translator qala ke ngafunda indaba kwahamba nga understand ukuthi lapha ebese kufunda kuma practicals ukuthi babethi kufanele ube ya educator uya entertainer then you inform people ukuthi what's happening so ngazama ukuyifaka leyo nto endabeni ngaba ne backlash abantu bafone live eshowini hayi lo muntu uyadlala ufunda indaba kanjani ngoba nginokuthi mangifunda indaba ngithi sekufika amaphoyisa athi sikhipha amagundwane emafukwini hayi tshala banana lapha uyabona so abantu leyo innovation yokuthi indlela ebingamukeleka ekufundweni kweindaba ngaleyo ndlela bebengakayijwayeli so it was very hard to adapt kodwa ngaphikelela kuyona ngangena ke ngasakaza ngangilo ngithi sikhipha amagundane emafukwini ngizoze ngithi siphenye ibheshu okay kwaqala kanjani so we were doing investigative journalism njengoba vele kuyinto esakuyiyona esasifunda kakhulu kuphenya nayo yonke lonto awu bakwamukela abantu kuze kuzoba namhlanje ke so ngaqala ngasakaza
baphinda futhi banginikeza ishow kaMaskande sasakaza noBhuti uBongani ngafikela kubo Bones noBongani Dube hayi bo Brapet bangifundisa ezinye zezinto kwahamba isikhathi ngagcina sengibaphethe bonke kwi-newsroom ukuthi okay direction yeindaba ihamba kanjani ngase ngikhushulwa ke ngaze ngaba yi-programming manager ngaphatha ila sesi-understanda nakhona ukuthi ama-programs abasakazi scheduling ubana ngingena ngasikhatsini udlala umculo onjani eshowini i-hot clock yakhona ihamba kanjani ngesikhatsini melathini advert ingenaphi ibusiness ibaleke ngani ama-advert ukudlala ngesikhathi nokumanage isikhathi umsakazi maye ngekho ukuthola omunye umsakazi kwesinye isikhathi ngeke umthole umsakazi omunye kufanele wena uzizele njengo-programming manager kufanele ukuthi phela uwe umuntu odriver sure most definitely ngaqala ngazijwayeza abantu abahlukahlukene abo Vicky the Groove abo DJ bangaleso sikhathi abo DJ PTO abo Alien Monique abo Fingers bebevele bephakathi inside ukuthi okay bafethu singenzana sibiza meeting beze bazodlala ama mix ngama Friday kushuthi nje ngaqala lapho ke ukuba umuntu ojwayela amalungu omphakathi so ingako kubelula network kushuthi ingako kubelula ukuthi noma ngingasekho khona mangenza into engiyenzayo abantu bayilandela it's easy for people to follow and also believe in what I'm doing nokuthi bakwazi ukuthi bazi ukuthi hayi lo muntu esimaziyo. Okay. Yes. All right. Let's talk about the new media. Because of VOT, as much as it was a radio station yaseThembisa. Yes. But abantu abaningi baseKasi bebangayilaleli. Understand? So who came up with a concept or an idea yokuthi okay, let's go live online? Like live streaming, like on Facebook and whatever, like the social networks, so that we can reach out to abantu abaningi and not just abantu abaseThembisa kuphela. Nabantu umuntu oseKZN or umuntu ose-America angakwazi ukusibukela lapho. Who came up with that idea and how much did it help you, especially to grow the brand? Umuntu obe social kakhulu okuuye obesikhuthaza ukuthi asibe online. Ungena online bekungasinto esiyinakayo. Kuyaposta usipostana uBones. Okay. uBones uyena owaqala ipage la ka VOT. Sure. Sasizwa shout out to Bones, shout out to Bones. Sasizwa uSabelo Mkhatshwa as a technician and umuntu ongathi wazi izinto zama Facebook by then. So weza ke wa register na uSabelo lekhenza ama proposal ufuna lento siyenze kanjani uzosifaka ezama editor. Mfethu like bengasinto besamukela nje ngoba okay sharp akusi ukuthi into besinake ngaleyo ndlela okay ngoba mfethu ukhona nawe kumele kube ukuthi uyawenza lo msebenzi asenze yabo wasifaka maybe it took me more than 3 years until ngi understand ukuthi i-Twitter page Facebook kubaleke ngani ukuthi ukwazi ukuengage nabantu so abengasinto esinake kakhulu so uBones into abeyenza ke every day yakhuthaza abantu abatshela ngama birthday wazi nama birthday yabo Malema abozuma bazalwa nini like information too much ukuthi mfethu yabona ama birthday yabo Malema kubaleke ngani lokho yabona yathi research akutshele ngabo mongameli baseMelika bo Barack Obama Sure. Like sihlezi ngimbuza into wena njalo izinto ezikhuluma izinto as extraordinary like yabona into sibheke indaba kwenzakalani by that time besabheka indaba ku-News 24 lapha ku-TV so besingazi ukuthi how to source and stuff up until size siyavela emphakathini nani so uBones played a role enkulu indaba zini kahle besingekho relevant it was never News 24 report indaba zase Free State zase Limpopo instead ukuthi ni report indaba yase Okmo ngiyakutshela ngoba iNews 24 na content story sakhona sina 7 days silapha khane siphuma namhlanje breaking news kwakusese no ER24 lo kuma baba reporter ama crime enzakalayo i-spokesperson sikhothe yena uthola ukuthi sithi breaking news into yenzeke eCape Town bazokutshela ngeDelf or Mfuleni whatever the situation bese reporter kuloko but up until size sihlala phansi die man ake sibheke kwenzekani eThembisa bekungekho lula ke to source the news confirm yabo but abo Captain Skobelo wayesese warrant officer neLdahlase by that time mabeza ukuthi banama script siqale ke sibhale indaba zaseThembisa ke sikwazi ukuphusha ukuthi okay hayi ke abantu bajabuleke ba engage ngeindaba ezenzekala emphakathini indawo nesoko banje inkunzi lapha epassage nakudlulwa lapha yana kusekubule umuntu so
kuzothi mangabe siba nenkinga ke ezistation la kugcina kuthola ukuthi vele izinto zama compliance azange ihambe kahle Savala yeah so mina bese ngivele sengiqalileke kusho ukuthi ulive oqala waqalwa yimina ukungena nje ngo live ngiphethe ifoni sikwaze lapho kithi yeah Sure. so okay disenze la sibike nakhona nganginenkinga abantu abazi the reason why I ended up ngijwayela ukuba behind the mic ngisho ukuthi behind the camera ifoni yami ibinenkinga yeself because besazi voice Yes. akekho umuntu osithembi songayicaba voice yakho mara ubuso besingabazi until now so I had a problem ngefoni ibingakwazi ukuthi ijike so ibe nenkinga yokuthatha iself so ngathi mina okay 1+1 Sure. kunokuthi manje kube nomuntu engizohamba naye aloku engishutha mina angifocus kule content eyenzakalayo mawungathi uyabheka manje yayingenziwa leyo nto leyo abantu babeshutha beme phambi kwamafoni benze but now everybody manje bayakwazi ukwenza ama voice over on top of i video umuntu asitshela ngokuthi so kwenzakala you're a trendsetter ngasho ngiyabona shout Yebo. out So but na iqhamuke ngokuhlupheka ukuthi hayi mangeke uthenge enye ifoni Yeah. ithi ngivele Budget ngikhulume ayivumi. abantu ezilongo ngoba into ebalekile lento abantu abayibona kwenzekani mangi interviewer umuntu akabone ukuthi kwenzakalani yabo Okay. and by that time ngangisasebenzisa like portrait mama video wami and for that matter bengivele ngibe live ngingashuthi ne video as a backup nokuthi network I right or ayikho right ispeed abengingakwazi konke lokho up until ngizoqhubeka ke ngithe ngizama ukuyikhulisa leyo nto lena sahlala meeting kwabuzwa manje kuzokwenziwa njani azathi hayi thina sizophusha so abanye abasakazi ke bathi bayahamba then kwavalwa ke nakhona kwase-attach kwasekunzima kakhulu then sacela ukuthi hayi bafethu thathani le nenye equipment endala just lena izosala sitrain abantu la elokishini ukuthi bakwazi ukuthi yabo njengoba istudio sisesekhona namanje kwahamba ke sasebenza kwathola ukuthi manje ama policies awasakwazi uku-aligna ngoba imali bengasiyinkinga hayi makuphela inyanga hayi stipend bese sithola big up nje nobaba uMasingi ngeke size simfela umona sure. mina Yeah, ke big ngingazi up, abayi big up. mina bengingakazi Yeah, ngibe nenkinga sure. mayiphela inyanga mina bengiholela then kwaqhubeka ke kodwa ke kwase ukuthi sekuya towards 2023 2024 hayi kwathola ukuthi ayikhona middle of 2023 indaba esiyibikayo uthothi kunokulahleka abantwana bathi hayi umthetho awuvuma ukuthi ungaposta umntwana ku social but then sisebenza nama stakeholders njoba sisebenza nama stakeholder if bangithumela umntwana ulahlekile then ngapha angikwazi ukuthi ngamposta ngoba remember ukuthi noma ngabe umthetho uthi awupost i-minor on the platforms nanama Poppy Act nani but if you are working on interest yalo muntu olahlekile it's not like siposta a rape victim ukuthi siyam expose for further trauma or i-threat na yonke le nto le so ke kwathola ukuthi ipolicy ke ye-VOT ayisa align nalo umsebenzi engwenzayo Okay. nanokuthi okunye sorry okunye uthola ukuthi ngaleso sikhathi besithanda ukuthi makunento eyenzakalayo sifuna ukufika soyibonela sibe live sikhulume ngaleyo nto leyo ipolicy sishintshile futhi sekufanele ufone ulinde ba-approve ukuthi uyaya yini lapho or not ngoba remember bese on the ground sesiyakhile i-source sure. nama-reliable sources so akaze kube nokuthi kuthiwe siyafonelwa uthola ukuthi it's Hawks News ayikho leyo nto yenzekala so abantu esikhuluma nabo abantu esibatrusta ukuthi umuntu naku kunento la benama reliable sources kumbula kahle esitoreni engangisenza eBetchekas Mall ama security ayibophe osisi ababe shy shoplifting betha ke ngizwe lapha ya so uqanqale lapho ukubona ukuthi okay lento ingenzeka sikhulume nabo abosisi hayibo kwenzakaleni na yonke le nto le from there sibonga ama security so they become a source then nakusasa makuna something happening siyaphinda futhi siyabuyela kuze ke kuzoqhubeka so ke ngase ngicela ukuthi hayi sengicela ukuhlehla ngoba ngiyabona ukuthi ipolicy yala ekhaya ngizogcina ngumuntu oba insubordination ngicine sengixoshwa ngidismisswa ngoba kuthiwa mhlambe ngiyadelela kanti mina ivision is bigger ukuthi kuningi okwenzakalayo then 2023 November we started ithembisa online
ukuze ke ukwazi ukusustain into media, you need to have revenue, ama advert, ukwazi ukuthola i-data, uthola i-airtime, uthola transport na yonke le nto leyo. So sayiqala iThembisa Online. I-vision was to accommodate wonke ama stakeholders. Singathi no mhlawumbe uthola ukuthi kune partnership njengawe nje obushaya iQuantum. Uthe bafethu kunento engifuna ukuyidlulisa emphakathini. We don't look at the brand yeQuantum as a competition. Sibheka wena ukuthi la ukhona uvaleleke kangakanani lento ofuna ukuyidlulisa kubantu kungenzeka thina ethi platform ingakwazi ukuthi ifike la wena ungafiki khona. So we believe in collaboration. Shout out to that. Yeah, so sibelivela kule collaboration kwaba njalo ke. So ngizoqala ke ngigcine ke nje obusubona nemshini iba khona. Abantu abe besibuka bebona ukuthi mina ne route encane ne phone. That's it. That's before what ufika la ngicela uku-interrupt kancane. Yes. So kubalekile kangakanani ukuthi usebenzele this principle yokuthi use what you have, because of number one, you said your phone had a problem, a selfie, but wathi angeke ngiyeke lento le ingstop Yes. yabo. So I'm going to use what I have because of I don't want to wait for opportunities. So and enye into futhi bone background ye-radio ujwayele vele ukuthi abantu abakuboni bezwa ivuka isihakho yabo. Yes. So ibaleka kangakanani lento le ukuthi don't wait for opportunities, use what you have, because we just want to inspire someone oqala ekhaya. It's very important, kodwa it's very challenging. Ngoba remember ukuthi lokho onako kungenzeka kukulimite nanokuthi uthola ukuthi wenza into uya innovate ayikho emphakathini. Yeah, I understand. Ayikho emphakathini. Abantu they won't understand why do you have to do leyo nto kungaveli esitombeni. Bajwayele izinto abantu abababonayo mabekhuluma. Njoba sikhuluma nje bayasibona. Yeah, I understand. So but ngazitshela ngathi hey la alikho elinye ithuba enginalo. I-radio is gone. This is the phone that I have. Ile router ngiyiphethe ene unlimited Wi-Fi. It's either I do this thing or I'm out. So you have to choose ukuthi uyamover or uyahlala. Then ngenhlanhla ke saba naleyo support kwathothi okay abantu baya check baya and nangaleso sikhathi interest bengasiwe ukuthi ama views ayingaki. Okay. It was about how do you feel, did you deliver the story ngendlela right? Sure. Even if you have 20 views, but did you deliver the story to those people onabo? Yeah. So ukuphendula nje umbuzo wakho is very important ukwenza nokwenza into endaweni okuyo nane reach if unabantu abawu10 khuluma nabo labo bantu abawu10 to make an example njengoba ngumculi kaMaskandi ngalontsha ialbum yami eziniko abantu ababelapha babe u7 Yo. Yeah, I understand. But akungiphele lokho akungiqedanga umoya ngoba kusho ukuthi abalandeli bami ngaleso sikhathi bebe u7 ngenhlanhla enkulu kuzothi mangiqeda ukuperformela labo bantu abawu7 sekufika abaculi abadala abantu sebeyaphuma emahostela bezeziniko sekuyagcwala manje sengiyakwazi ukuthatha izithombe ezizongenza ukuthi ngithi kwi-client ezofuna ukungisupporta ngelinye ilanga mina benginomsebenzi wokulontsha album yami kwagcwala abantu baze badlulele estradini isponsor ngeke uzositshela ukuthi labo bantu bebengazile kuwe bebezobona lo mculo bezosupporta wena ukucollaborate nalomculi kungisizile ukuthi kuza abantu abebengeke beze ngase ngidedela lo mculi ukuthi acule emcimbini wami so kusho ukuthi umuntu okhulayo manje yimi yeah understand so ukusebenzisa lokho nako bese uthola support from abantu outside it's very very important. But it also goes back to the principle of football bowling ngoba wena mawusadlala ibhola number one you were looking at a goal. Understand? Yeah. So kusho ukuthi wena bofuna inet kuphela yabo. Awukunye And number 2 yes. Uthe wena ukugijima nebhola then you assist. Yes. So awunendaba ukuthi akoranga wena. Yes. Into ebalekile i-team winile because of scoring. So Injalo. namanje awunendaba ukuthi labantu abezanga kuwe. Understand? So bese to the big act. So but at the end of the day this is your event. Injalo. So at the end of the day uyawina wena because of abantu bagcwale baze baphumele emgwaqeni. ngoba imina ngihlelile njalo so i-principle ibiloko injalo nanokuthi ke bengingacabanga ukuthi ebholeni khona into engiyifundayo ukuthi it's all about ungadlala mfethu ungajikajika wenze yonke into ekugcineni ukubambisana nanokuthi whether ngikuphasile or ngikuphasile whether si assistant or but once ibhola laba semva kwenet igoal. it's a goal and it's a win. Yeah. Uyayibona so leyo principle ingisize kakhulu but ke angikusho kunobhuti abathi uvusi waka eTV wadlala irole enkulu ke ngisese radioweni wathi ndoda umuntu oyithanda intambo ngithanda ukulungisa like ekhaya ngaqala angithi bekwenzakalani ugogo i radio le ibifaka iPM9 nePM10 so ibattery liyasinda kune radio
angazi noma mhlawumbe iminyaka yakhe yakuvumela ukuthi Hayi, ukhumbule angivumela, yeah okay so uma ngabe eyibambe kanje i-battery le radio lihlezi kuyona into eyenzakalayo liyasinda i-battery i-pressure idonse lentambo iphume bese seyimushekile i-radio ngaleso sikhathi othi yintsha because of i-battery li-heavy Okay. bese ngiyayivula mina ngithi ngibonile lento enqamuke kuphi ngiyilungisa nabanye ogogo endaweni bane same problem so ngaqala lapho ukwenza i-technical production ukuthi okay bengifixa ama radio it was not like fixing it was just to rejoin la kunqamuke khona intambo but endaweni bese kwaziwa nje hawu umzukulu kaMamtshali lapha uyalungisa ama radio ngafunda lapho nanokuthi okay if abantu bazi ukuthi wena uyalungisa ama radio ukuthi uyalungisa kanjani don't expose i-secret ukuthi wenza kanjani so that then bayakwazi ukuthi bakubonge ngaloko abakubonga ngayo you understand okay then ngafunda kwaya ngokuhamba kwesikhathi endaweni bacela ukuthi ngibonise nabanye so now it was a skill transferred to abanye abantu esasinabo endaweni Sure. so i-issue yokuthi i-radio bethengwa izolo i-battery la nqamula intambo kuyothengwa enye i-radio sesilungisa yona le ekhona Okay. ngafunda lapho Sure. kukhona kokunye ngikufunde kakhulu okubalekile njengoba ngisho ukuthi ubhuti lo ngithi uvusi wakwa ETV wangifundisa ama levels wa sound nokuthi kubaleke kangakanani ukucontrol isound ngendlela eright making sure ukuthi production yenzayo is for an ear konke lokho nani incwadi abo radio production 4th edition which I can recommend mawukuthi umuntu okwi-media noma ngabe ungaya to the highest university but ungakafiki kwi-radio production by Robert McLean okwi 4th edition Sure. ziningi izinto okungenzeka uthola ukuthi awukakazazi not any other 4th edition but the 4th edition Okay. then kwazofika bo NR ke manje sesikwi VOT sicele bona ibafowethu banama camera banayo yonke into bashotha kahle NisesekuVOT. yeah sengizophuma manje ngicela bona so ngabona ukuthi okay bayangisiza kakhulu but njalo mase kwenza izinto sidinga leyo authority so abakwazi ukukhululeka sizokuthi mase ngikuithembisa online mhlawumbe uthi kunento efuna ukustreama live bayeza bangifundisa ke bona bangikhulisile njengoba ubona manje sengizenzela Sure. So kahle kahle kunala ke interrupt call yakhumbula. yes. Ukhuluma ukuthi okay then kweza abantu with equipment and stuff singaqhubeka la. okay ngizofika manje la ke njengoba sesine equipment Sure. kuno DJ uShimza Okay. remember ukuthi besiya simkhave mina bengiphatha ifone bengishutha ngefone ngiphethe irouter so nama event akhe ngiye but abantu bebengazi ukuthi ngishutha ngefone because abo NR bese bengifundisile ama dimensions okushutha ivideo nani so ngishuthe ngiyomix mangifika endlini ngihlanganisa story ngenza ivoice over kube clean up until uShimza said man we need to support you we can't just fold arms and sit back njengoba ubona ke njengoba sekunjika amandla wapho amandla endoda uraphala. Shout out to Shimza. Hey, Shimza. yeah. Big up out yami. Yeah, Keep up the so good work. yeah, bo NR ke nabo basifundisa kanjalo njengoba ubona sesine team sekunabo umhawu uThabo ubenokungifonela like njengoba bengisashutha ngefone athi Sure. hey mshutha kunjani hayi siyaphila athi hayi man thole tripod ngithi mina yini tripod athi no izokusiza ukuthi mawushutha ngale phone yakho ufike uyibeke lapha yana ingatatazeli then uThabo always phone WhatsApp athi hayi into eso angithumela izithombe yabo nini ngimcela ngithi umuntu obene camera athi hayi manje mina ngikho ngisesipani thola umhawu bani umhawu hayi awuthiyami Yeah. so now i-team esengisebenza nayo manje full time Okay. kushuthi usithema sesithola indlela yokuphila Sure. sase sithi ngithi hayi sibiya sisonke sisendane one so far so good sikwithembisa online sisayibambile nane support abantu abangayinakile support yomuntu oyipartner kuwe othi noma ulelo seduze kwakhe njengopartner wami uThando wathi hayi man if uyabelievele ekuthenini lento ungayiqala bhalisa icompany phusha lento lena endlini abomama Shabalala sizokusupport iqala lapho ke support uzofika kwabanye abantu ngaphandle labo bantu laba banawe i-family support i-structure is very important Okay. yeah Alright. njalo futhi Okay. Awuthi asikhulume ngama challenges. yes Yabo. Cover ama store amaningi yabo. yes So isiphi story bes challenging kakhulu kuzo zonke itori osicoverile osikhumbulayo nje ukuthi this one was very challenging. hey Maybe you can just name two. yeah ngiyasibona Okay.
istory mfowethu ngabona ukuthi yalazi yabuya. Remember ukuthi thina masiselokishini izitori zethu ayifani ne mainstream media. Ku mainstream media uthunywa editor uyafika ukhava istory ubuya nestory. That's it child. Akuna attachment. Thina mawufika people babheka ukuthi mawuqeda ukukhuluma kufanele kube ne solution. Nanokuthi nawe you can't just go do the story, that's it. Okay. Kune story sasenze Mfiyaneni kunosisi owayeshawe umuntu wesilisa wamvalela endlini emfunza njengenja lapha yana emvalele emafukwini for 6 months. Then mina mangithole i-call wathi omunye usisi akathandi ukuthi ngisho igama lakhe kodwa kuna le situation lo sisi lo yana uyahlukumezeka. Usisi wakhona abadonomsa. Okay. So we had to go there. Masifika lapha yana i-challenge yokuqala ukuthi lo muntu lo bathi unodlame. Okwamanje usaphumile uyothenga kusho nje usaphumile kusho ukuthi masingafika within this cut lesi singakwazi ukumrestore usisi. Mangifika lapha mangivula sengiyaqala ngiyashoot. Bese singasekho nesikhathi sokucela because akithi kumele ucele ngicela ukushootha nana. So siyashootha masifika usisi ulana utoiletela khona lana uchama khona la udlela khona la kugcwele ama TV kugcwele embhede kugcwele ama fridge kushuthi use store room kahle kahle ngcolile kubhenyelwa la yonke lonto uphukile unyawo for the past 6 months unyawo selize libhekelena kushuthi it was very challenging because number 1 it was a matter of mission for rescue. Number 2 i suspect ingabuya noma inini seku back room anything can happen. So I had ukuthi nge-apply ukuba i-journalist ngiphinde futhi ngi-apply ama-stakeholders yila ngaqala khona ukubona ukuthi ukubambisana is very important. Umphakathi waseMfuyaneni abomama bakhona safonela uMamndina lana umuntu odila ne-shelter ye-GBV. Sisebhizi ngako lo uMamndina lana mayiqeda ukufika suspect yaqhamuka. Sifonele amaphoyisa it's been an hour dololo. So now kusho ukuthi okay sisikhavile story usisi exposewe kusho ukuthi kuzofana nothi uyena osibizile masihamba uzosala embulala. So kusho ukuthi vele ke sifa sonke Anna choice. Asina choice ngoba manje ukuhamba kwethu usisi uyasala uyalimala and vele ulimele for the past 6 months. So ke kusho ukuthi ke into esingayenza manje ukuthi sihlale or kuliwe once. Ngikhumbula kahle kwakune conversation Elishilo thina onava. Yeah, so lutho yizuva. So ke ngikhumbula kahle i-conversation yami mayiqhamuka i-suspect seyivele yabona ukuthi kwenzakalani. Yimi uMamndina lana ngambuza ngithi awunayo yini intambo lapha emotweni kuwe ebhuthini. So now uyabona ukuthi sasesophula umthetho ngoba lo muntu kwase kufanele simbophe thina ngokwethu amaphoyisa awekho. Asikwazi ukushaya impempelana sisemphakathini ukuthi kunomkhulu ozigugele naye umkhulu ngale. So kwase kufanele si-act. Khumbula kahle ngathi Mamndina lana awunayo yini intambo. And your safety is at stake. Your safety is at stake because of lo muntu angakhipha intshiza manje. Noma yini yayingenzeka uyayibona but ngathi mina hayi mase kunje sekubhede kubhedile ibhemile ziyalima ziyetsheni. Wathi uMamndina lana lutho yekuzokwenza kanjani ngathi hayi mama khululeka mase kunje ayiseke into esingayenza. Usisi vele ukhalela uthi ngicela ningangishiyi la uzongibulala lo muntu. So it was a very challenging story. Ngenhlanhla nangomusa kaNkulunkulu usibonelo ngithi wafika as a backup. Hayi ke intambo naso sasitholela ubhuti kwakufanele simbophe simfake ebhuthini. Kwakungekho ukuthi sithini ngoba iyona ndawo yayizoba safe ngaleso sikhathi. Eli risk nayo lento ngoba anganivulela necase phela naye. Sase sizobosha vele. So ngenhlanhla ke enkulu ke hayi mayefika lo bhuti kwathola ukuthi kanti akaboni ukuthi kwenzakalani. Okay. Kanti nabo makhelwane sebeyabona ukuthi hayi sekukanje hayi basondela nosibonelo ukufika kwakhe kwasizakhe. Hayi ke kwangathi ke manje sesine manpower engconywana hayi nami ke sengim approacha ngendlela eright ngithi hey mnumzane lana kwenzakalani. Wachaza hayi ke kanti umama lo Ndina lana usefonela ubaba ubuluka. Wayezifikela mathupha ke. Hayi naye yaqhamuka iveni. Hayi ke waboshwa ke. Okay. Namanje nje usesephakathi usisi impilo yakhe sayisindisa wayesibhedlela eThembisa. Hayi ke ngaqala ke ngafonelwa intatheli ko SABC kwenziwa no show ebizwa ukuthi lihlo lasitshaba ngaya kubanga bazongishutha bebuza ukuthi istory senze kanjani iqale kanjani sabachazela wonke lama challenges. So esinye istory enye into yake yangichallenge kakhulu
for the first time and the last time ngakhuluma amanga nakhona ngiwakhuluma amanga nje ngiverifyile ngenhlanhla enkulu kunomfo obesebenza lapha eSithembisa South uthatha izithombe zabantu ababoshwe le Northwest ekuthiwa bebebamba inkunzi le uyangithumela uthi kimi hey ndoda naku sesibophela abantu la ngithi mina ungenzela ivoice note nibabopha kuphi nini yangisiza leyo voice note ngoba wayithumela waqamba kamangakhe ngaposta ukuthi breaking news sekubosha abantu kwase kuba nosisi njengoba ubona iThembisa online ingakwazi ngeke ukwazi ukufaka isithombe lapha ne screenshot ubhala kuphela ngafunda lapho ngavala kwaqhamuka omunye usisi wa screenshota inkulumo ya le Northwest eKimberley mangaphazana ukuthi hayi mos labantu why nithi baboshwe la iThembisa labantu yibo laba mos 5 days ago babeboshwele kuza kanjani kwaseke kuthiwa hawu kanti niqamba amanga ngathi mina hayi khululekani avuke ekseni ngaya ku Floyd ngathi endoda uthe wena nibopha abantu la so that's why ngihlezi ngithi kubantu focus on the content ngoba ngaleso sikhathi ukube sasithathe njengalento ukuthi siyanquma yithi sishoyo sasithe umbiko uthi it's very important azange ngifuna ukuthatha credit kanti yamsiza lena yes umbiko namanje mawungathi uyabheka kuma reports wami umbiko esikwethulela we are giving you a report. What are we reporting on? This and that. Abantu abakwazi ukuthi why sithi sikwethulela umbiko. Because i-reporting ashintsha kungaba yilokho namhlanje kusasa kube yilokho. To make an example istory mhlambe sika Minister Mchunu. Ubika okwenzakalayo. Umkhwanazi mayethi umchunu involved ngalokho nalokho. Ubika lokho ngaleso sikhathi. Mase kushintshile kusasa sekuthiwa umchunu usethi awukwazi ukumcindezela umchunu. Kufanele uthatha kushoyo. Ubuye uzokubikela abantu. Ungayi ngokuthi hayi mina ngihamba ne stories kaMkhwanazi. No. Okwakho is to report. You don't take sides. Yes. Sure. So ke i-report yami every time mayiqala ithi sikwethulela umbiko and abantu abakwazi ukuthi lokho kuyi disclaimer. Okay. You can't come back and say no nathi nanquma asinqumi. We are giving you a report. Sure. Uyayibona. So kodwa uyayibona sishaya ngendlela ongekuyinaka very fashionable. Yeah, understand. Disclaimer kodwa futhi intro kodwa futhi ekutshelayo ukuthi thina yini siphi. Ngisho ngaye court it's not but we are giving you a report. Sure. On 1 2 3 4. So if iyashintsha indaba ene wena ubona ukuthi mhlawumbe uyathinteka. It's not a problem. Sure. Come. Let's talk. Tell us what is your version. This is a report. We're giving you this platform. All right. Yeah, but ukusho nje mfowethu ngoba nako angisiyo umuntu ojwayele ukuthola ithuba. Abantu abafana nabo Shims empilweni, ngobo NR uNhlanhla Ramonot baya deserve ukuthi ngathi bangake behlonishwe ngelinye ilanga eThembisa because silala sikhona amandla abo nanokwazi ukwamukela impilo bekwazi ukukhulisa abanye abantu. Sure. Yeah, injalo bhuti. Siyabonga. Asikhulume ngecase ya Rosemary uthi yami. Yes. Ngakubona ureport icase ya Rosemary. Bejali ya case. What is it that you would like to share about the case? And how was it working on such a big case because of it was national? Yeah, no, if not international. Into engifisa abantu bayazi ukuthi inqumo ezithathwayo especially emaphoyiseni sometimes siyazijabulela but sometimes problem mangakutshela ubaba lokhu uyena owayesolwa ngobunkabi kuleyo case le uyena umuntu engangikhuluma naye. Okay. Uyo weza phambili ne-information but namhlanje ingane zakhe ayifundi isikole because wagcina umuntu oya ekubhaceni kulele kuthiwa protection witness protection. Yeah, witness protection. Wahamba nezingane zakhe zafika zafunda syllabus yalapho. Ubuyile lapho. Akasekho umuntu onendaba naye. Uyena wasiza ekuthenini akhiphe yonke information njengokuthi phela uRosemary angithi uyena wayethi uthenga yena njengokuthi wayethi inkabi. But namhlanje ubani ohluphekayo? Uye lo baba. Uyena lo baba. So engufundile nje iqiniso into engekho kahle la emphakathini esiphila kuwo. Abantu into abayinakile ukuthi bona i notification yemali yakusasa izongena ibuyapi.
baphusha lo mshikashika kuphelela lapho ukuthi impilo zabantu zihamba kanjani. But ke amaphoyisa awafana khona amanye esizamile ukusizana nawo ngayo indaba kababa lo but abanye they don't care. Ekugcineni into engayisho ngamaphoyisa, whoever took a decision of centralizing communication SAPS, I would register my opinion and say they took a very wrong decision. Because ngikhuluma nawe nje into ongayazi la ithembisa you can't do any story unless umuntu innovative njengathi. If it was not for being innovative, we wouldn't be having news like ithembisa. Because now information is central. You can't talk to any other police station ukuthi nasi story na case number. They say go to the province. Mawufike province abahlali nala base Parktown Soweto. Mawumtshela ngestory salana case number kana interest. So ngabe im-affect yena. Yeah, akanandaba. Mhlambe kutholakala izingane ezilahliwe awuzokutshela mfethu like seriously. Kanti at the station level kusesenama communication officers besikwazi ukukhuluma ngemawukengi, sikhulume ngale passage elidlule emawuke lapha eTsenelong ukuthi lapha ngo5 ntambama kubanje inkunzi, sikhulume ngabantu abaqinywayo eswazi in. Sure, yeah. Izinto bona bangeke beze bazokhuluma ngazo. So bay affected imedia ne reporting kakhulu. But ke thina we were innovative. What we do njengoba ngithi kuwe yonke into esiyenzayo is based on reports. We say sikwethulela umbiko wokuthi lapha eswazi ini kubanjwa inkunzi ngokusho kwamalungu omphakathi. Uyayizwa now, it's witness account. Akuna statements amaphoyisa. So when amount news editor wakho sazo submit uzokutshela ukuthi i statements amaphoyisa sithini. We understand. Then uzohlala 30 days ulinde amaphoyisa abusy ngama operations wase Soweto or Western area. Azobuya kuwe mayebuya kuwe lezo story sekuyi history. So ngizama ukuthi ke imedia ne landscape yayo abantu abaningi abayazi ukuthi igcine ishintsha ngaleyo ndlela. But ke because thina sivuka siphokophele sibe innovative, sisakwazi ukuvuka sibike namanje. Sure. Siyakutshela istory sifike lapha kushona umuntu, sikhulume nelunga lomphakathi, lo muntu kuthiwa usolakala ukuthi ulimele, sikubikele lokho sidlule futhi umphakathi nawo usujwayele lokho. Because mawuzolinda ukuthi amaphoyisa athi mawungabheka izitori zonke zethu kukuphi la uzozwa kuthiwa amaphoyisa athini. No, akukho. So if we waited for that, ngaba sinayo iplatform ethembisa online. Nawe linda forever. Yeah, you wait for 30 days, you come back, people abasena interest, sekunamanye ama developments, sekunezinye izinto esezenzekile. Uyayibona. So i-media is very challenging. Ngingakhuthaza futhi kubantu abasha, baningi abazali abasifonelayo. Iyodwa into engayithandi mfowami, njoba manje i-stress esengiba nazo manje, stress sama salaries. Yabo. Abafowethu next gig sihola kanjani while doing the news. Njoba ngishilo ukuthi kune team esebenza nayo abafowethu, okay nangu VTR operator la, nangu cameraman. I-stress ukuthi kusasa sizoyithatha apha imali sikwazi ukuhola, sikwazi ukwenza indaba, sikwazi ukwenza i-production lesinayo. Yebo, so transport ukuthi nifike la. Ne transport sifika kanjani mama, i-data, wifi, yonke. So akusafani sesine stresses zo create employment. Into engayithandi ke mina ayimfowethu mina ukuvolunteer nomuntu ovolunteerayo angimthandi ukuthi ke uNkulunkulu akangipha amandla ukuthi ngibe naleyo mali eningi, kodwa nje umuntu ovolunteerayo angimthandi ngoba umuntu ovolunteerayo uzohlangana nawe ezela mhlawumbe umuntu obhemayo akanagwayi, fanele ube neplan ke logwayi manje or akadlile ekhaya uyavolunteer. So ngiyangithanda ukuthi kube ne mandate nje siyasebenza. If kuukuthi mina ngizokuneza u12 obungeke uzuthole mawuhleze endlini, it's a 100% profit. If u12 imncane ke kuwe ngoba yona into obungayithola ngosuku ukuthi ukwazi ukuthenga i-airtime, kushuthi ke vele kayi ngangeke sikwazi ukusebenza because akunavile ke i-data ku. Yeah, sure. Uyayibona. So ngiphile vela kuko lo ukuthi akube ne benefit asijahile ukuthi sibe rich, siphusha nje ukuthi sikwazi ukcreator. Ngiyafisa ke ekugcineni webhuti ukuthi uhulumeni unemali unama programs kodwa akasupportani. Asupportani. Yabo nje thina siyithembisa online siphiliswa ama private sector. Okay. Yeah. Uma ungathi uyabheka ngisho ungangena ku account ubheka statement sethu
it's private sector abantu aba-advertisayo uyibuze ukuthi njengoba uhulumeni nama-programs angakumanje nje usasa when was the last time uzwa kune-communication la ithembisa ngendaba kasasa? I don't know. I don't even know. Yeah, but you listen. Exactly. But izinto ezi-affect abantu abala. But uthi uvula i-TV, ulalela i-TV, kune-spokesperson sakwasasa. Siyakhuluma on the national TV. Noma ulalela nje ama-question akhona uyezwa ukuthi it's a paid content. Bakhuluma ama-programs. It's not issues zabantu emphakathini. Sure. We understand. So, ngifisa ngathi from GCIS, which is government communications, asithi sinikeni imali ngenkani. No. Innovate. Bukani kwenzekani. Then ethembisa maybe we have more than 40 publications. Including this one. Including iQuantum. Sure. I-question ukuthi i-department ye-communication and information ayingakhi ama-platform eke yawa support noma ngo-10,000 kungenani. Yeah. Nge-equipment ke. Yeah, whatever. Or mhlambe kuthiwe okay ethembisa or ekuruleni kune platform or studio ke sizosebenzisa sibange ke ukuthi hayi ngiyashuta ukwazi. Yeah, uyayibona. Azikho lezo zinto lezo. But sihlezi sithi ku right. Next year is 2026. Kuzobe kuthiwa siyovota. Wena as a person okwi media, as you are a media owner, uyovotelani? What are you benefiting? Nothing. Umgwaqo esihamba kuwona yayibona. So ngizama ukuthi ke hayi ukuthi ngoba sikhala but ngabe ngcono kube kuthiwa sizwa kuthiwa wena njengom-owner ye-Quantum njengoba sihlezi kwi-Quantum lakho mangezwa uthi wena hayi mhlawumbe uyasupporteka via government hayi lutho bafu. Then ke hayi singashaya izandla ukuthi hayi okungenani ukhona kumuntu ethembisa obenefitayo so at least hayi simnandi ke njengekasi. It doesn't have ukuthi izofika kimi. Uyayibona into leyo. So i-dress ezihlukile lezo mfowethu ngifike kanjani la ngikhona ukuthi ngithe kuwe banenge abazali abasi-approachayo. Okay. Kwabantwana abathi bafuna ukusijoyina as i-media. Okay. I-question ukuthi uzosijoyina umntanakho but uzovolunteer. Kanti thina siyifuni leyo nto yokuvolunteer. Ngiyakuthola. Akabe nokuthi usinika sell me your service. Let me pay you for that service. Si right. All right. Yes. All right, ngiyakuzwa but ngoba sesovala as cover a few points. Number one, I want us to cover indaba yokushisa abantu eWinnie Mandela because of I see ukuthi ikuphatha kabi ngoba nokubona ama-postile ama-ukhuluma ngayo ukuthi like you are counting this is a third person, this is for the fourth time this thing is happening and stuff like so silungisa kanjani into enjalo indaba yaseWinnie Mandela? Sure. It won't be solved until the person who took a decision of centralizing communication at a police station level to provincial idinga abantu abazo-engage umphakathi abazothi siyithembisa station or police station number 1 or 2 or 3 or 4 this is what we are doing to curb i-crime or to combat i-crime emphakathini. But okwamanje njengoba umphakathi usuzowathatha isinqumo sokuthi uzimele wona and umphakathi manje uvukela umbuso ngoba akuna communication between the police and the community of ama-programs we-stage to the community. Ama-program we-stage kufanele eze kwi-media aye emphakathini but ivaliwe i-communication uzoyinqoba kanjani-ke i-vigilantism ne-mob if you are not communicating because okoniwe ngomlomo kulungiswa ngomlomo. So when you are policing but you are not attached to imbizo nothing kuzolinda kuthiwa kuzoza ucommissioner wamaphoyisa eGauteng uzothini because ucommissioner mayefika uya kwi-briefing i-briefing le aya kuyo kunama-stakeholder ama-stakeholder yilabantu okuwukuthi bayazi umthetho uthini kufanele wenzakana. Umphakathi awukho kuma-briefing kanti if kuwukuthi i-communication at the station level iyaya kwi-media eWinnie Mandela ngaba zenzele into ezenzakalayo ngoba okokuqala ngaba abantu bayazi ukuthi ukuba vigilantism ne-mob is criminality. So people don't know ukuthi lento abayenza is criminality. Kubhlungu ke nokho kwenzekayo miningi imphefumulo elahlekayo kodwa ke it's another version yokuthi abantu bathi ngokwama-views
bakhona ke abanye abanokubanjwa vele ke beganga, but recent mawungabheka abafowethu laba bokhetha Bokhetha, boroli, yeah. it's so unfortunate. Sure. You understand izinto ebezo nangendlela mawungalalela izinto za, it's a pity, it's a sub judice case. Ama voices wabantu ababelapha benza yonke into abayenzayo lapha ya. Uyayibona nje ukuthi labantu laba seyine criminality yonke lento akusesiyo ukuthi kusolve I problem. Ekugcineni ke mfowethu into esidingayo njengomphakathi ekuruleni ethembisa City of Joburg, we need to listen longer. Okay. Everybody une platform, wonke umuntu uyakhuluma, nobody listens. Sure. Abantu baya aligna ukuthi hayi lona ngoba popular yangithola, kunabantu ababizwa ama celebrity. You understand? Sometimes bengikhuluma nawe off record, I was happy when you told me to say interest yakho was more into a story than a person. Sure. Brother, believe me, you have a future. Aware. Once you have interest on a story than a person, it means lana we passenger seat, anybody can come, even a person oke waba involved kwi mob. Most of us Angeza, exactly. Speaking of celebrity. Kushuthi ngelinye ilanga uzoza ahlale nathi sikwazi kumlalela sibone We sifunde telling us stories more than everything. injalo bro. Sure. So nje we appreciate your work. Nawe ngibonile you have your team. You have a vision, iba innovative. I brand yakho bengiyazi, but only up until ngifika la ngizwa kuthiwa I'm on a passenger seat. Oh, then ngaba naleyo interest. Sure, Oh wow, shuthi la siyahamba. Yeah, So shout out to there. Shout out yeah, to so there. siyabonga kakhulu. Sure. Ithara. Asingene kancane awuthi yami ku music career yakho ibalekile because of Yes. abantu angamelanga bakwazi njenge reporter kuphela yabo. Yeah, kakhulu. So ushilo uthi khulele emakhaya benicula kanjani but ungena kanjani ku music professionally and abobani osebenze nabo futhi abaziwayo Abazwayo. Yeah. Yeah. Asiqale ngepassion iqale evele kubaba, umuntu tekisi cassette siyadlala umfazi omnyama. Wo mina ngizokulanda mangithanda, kusho mina ngizokulindela. Kusho mina ngizokulindela mangithanda. Okay? Awu isiqi ngiyayizwa yangena lento. Okay, sengikhona. Ushwini umuntu ekhala ngafela ubala, ngafela ubala, hey nezwi liyavuma. Ngabe yini? Yayibona. So saba nenhlanhla ubaba ushwini umuntu ekhala besahlala ebuya futhi ehostela. Basondeze eduze kwabo safunda kabanzi ngomusic. Ubaba umuntu ekhala wayethi kimi, mawufuna ukufunda lento engiyenzayo iba ngemuva kwami ngoba mina yimi engila emakamereni. So manifika nizofuna ukuba la emakamereni ningeke nibe yilento esifuna ukuthi nibe yiyona. Sawuthatha lo mqondo usebenzele kakhulu. Sisebenze nabo ke besikhulisa abo baba mavela kancane njengeBitikoti. Obakwamlaba besikhulisa basifaka kwi video kaShino Mtekhala sakhula lapho. Kwazothi ke mase ngiqala kumsebenzi othi mina ngisebenze kakhulu noJikelele waKhumalo. Bani? uJikelele Khumalo. Oh, okay. Umuntu oyaye ashaye kakhulu live ukhona kuma backtrack kwama backings kaKhuzani, aphinde futhi abe khona kuma backing wabonjoko omfezwe emnyama udlala isiginci, umlabalaba Khumalo bayamazi ke futhi abaningi. Then bese kuba umRosa van Dam yena ke siyesa kwazi ukuthi sifeature ngalesikhathi esathi van Dam wabuya wazothi enough khona ingoma sicula nayithi Obokhona kuFanta. no besinaye on the sidelines yena uzowasosiza kule project kamfanele. Okay. Van Dam yena kwi project yakhe Okay. but wazosiza ke kule kamfanele ingoma esishana ithi sekwanele enough is enough yenga nabantu besifazane niyabahlukumeza enough is enough sekwanele ma sishana yeke umRosa banokuyidlala ke nasemsakazweni. So uSamtha usemagic okuyena kumnikazi westudio. So nje siyakhukha nje siyapheka siphusha ngaleyo ndlela. Yeah. Yes. So une group noma solo artist. No ngimina ngumfanelo but into engiyenzayo ngisebenzisana nabantu. Siya feature ngibiza kwi feature ngikunika izinto enginikeza yona sisebenze. Abadlalayo ama instruments badlale si produce should I'm a recording artist kahle siya recorder sibe ne project si push sibone How many albums do you have? 2. Okay. Yeah. Let's talk about the future plans. When are you dropping the next album and what are your future plans like musically? Yeah. Ukube bekungasi ukuthi ke
sinakekele saphusha lengane eyithembisa online ngabe mhlambe ngu-album number 4 manje but ke ngithe mangihlala nomama endlini sabonisana ukuthi okay babasi kulungile ngiyayizwa le yokucula kodwa okwamanje le yethembisa online ikudinga everyday abantu bakufuna indaba nana so uzoba nenkinga hayi busy hayi yayebo since January kumele shoot le episode you know that hayi busy yeah so sa focus ke kuloko ekuthenini all right njengoba sila kwithembisa online ake sibone kwenzakalani ngikhona vele sengingenile studio sekhona ama instruments ngiwumuntu oyathanda ukuthi ngisebenzise uApril okay yeah kusho ukuthi makudlulelo April esiya kuyena sekuyoba yilo ya why April kuthulile ku focus ku quiet akuphithizeli sure ngoba manje mangingasuka ngithi ngoDecember kulomkhakha engikuwo kusho ukuthi ngikwazile ukwenza iresearch yami ngiyazi ukuthi April May June July August September October November December ngina 8 to 9 months noma ngabe ngithumela ingoma ngayifaka emsakazweni yeah kusho ukuthi izokwazi ukuthi ingisebenzele bese after a year ngikwazi ukuqoqa ama royalties so into ebaluleke kunayo yonke into you need to mawuzazi ukuthi awukakadumi noma akawudumile yenza research okay wazi ukuthi uSamro ukhokha ama royalties after a year akangathi uSamro ekhokha lawa ama royalties ukuthola usupushenye ingoma okay awudumile mfowethu uziphushele awufani nomuntu ofana mhlambe njengabaculi meyizo rest in peace abo AKA ongakhipha namhlanje kusasa ingoma ku demand ingene emsakazweni abo Big Zulu uyayibona wena umuntu osafufusa uyayialawa ingoma leyo mina ngiyayialaweka ialbum for 2 years okay so that ngibone ama royalties ngibone la ngiqhashwe khona isebenze kanjani then sibuye sikwazi ukuphushenya iproject sisebenze iproject ke mawenza into benefita phela kuyona uyayizwa leyo nto mangabe ingoma ialbum uyirecorde ngo20,000 mawusuqhashwa lapha nalapha yana idlala emsakazweni awubuye phela lo 20,000 bese ke manje ngephe kwawo usubona ukuthi uye wa profita in okay kule team onayo yona yatholana sure usuyabuya kuzokwenza enye project alright kungabi ukuthi bafowethu ihobby epheke kwenye ihobby ake siphushe nje sibone ukuthi lento isebenzela kanjani dope advice yes. So in closing I'll tell me any message to our subscribers at home singathi nje ngumfanele uphenye ibheshu umfukadzanibe bengikhona nami kwi passenger seat ye Quantum ngicela ni subscribe kuyo yabo kubalekile nibone lo msebenzi lo esikhuluma ngawo namhlanje zofunda okuncane okubili okuthathu bese futhi nathi njoba siyithembisa online nomfanele uphenye ibheshu nithola ithuba nisilandele angivamile ukubacela abantu ukuthi basubscribe endabeni ngifuna wena uthatha isinqumo masubonile ukuthi indlo ngahlala yini kuyona injalo nje siyabonga bhuti Thank you for so the much. opportunity and thank you for honoring our invitation siyabonga for coming and sharing your story on our platform because bonga share noma yiko injalo bhuti sengivala ngibonga kuwe nokuthi ubelieve ekutheni nawe ungangibeka kwi passenger seat yakho bese ngibonga kakhulu abafethu engisebenzisana nabo Thabo Sibiya uBrazo Banele uDerek umuhawu it's very important bese ngiadvise ke abantu ekugcineni mawumuntu osebenzisa icontent it's important to credit labo bantu osebenzisana nabo iyakwazi ukuthi sikwazi ukukhula together so nami credit yanamhlanje enkulu nginikeza kwiQuantum thank you so much siyabonga bhuti siyabonga kakhulu mfethu for konke okwenzela umphakathi wasethembisa manje ngisabongela iQuantum yeah thank you for your sacrifices thank you for reporting the important news because of especially your live streaming are helping us njengoba ngishilo ukuthi kunala ngibona live stream ekhona ngathi ngiyaya kuleyo event ngafika ngameet abantu ababaleki kakhulu engcine ngibameme ukuthi beze kuQuantum but if azange live stream lapha ngaba ngizange babone labantu ngaba ngazanga nangaleyo event leyo so siyabonga mfethu and for also putting your life at risk because of ngengakubona uninye out bayicede kuyiborder
e-Ivory yabo bathi lapho baceda ukushaya ngazi nga how many bullets mangithi ngiyafika lapha on the scene ngikuthola siwe lapho uya report Yeah. so yabona ukuthi awunavalo uthi umjida phela ufake life yakhe Kwenzakale- what if lo muntu ushaya isilolo uyabuya la sekafuna ukubulala or Yeah, anything injalo. uthola ukuthi sokhona lapho yabo No, so but injalo. maningi nje ama incident engikubona ku are risky and are dangerous Yeah, no into ebalekile mawukuyi media but ungezi ngokuphapha. Mina angizi ngokuphapha, angangizwa nje umuntu ngikhuluma ejethi ngiyaphapha. No. You calculate. sure We calculate everything that we do. Calculating ngihlezi la ngazi emuva ngiyazi kunjani kwenzakalani. La ngiyakhona sometimes mina noma ngiyendaweni I don't use i-GPS. Okay. Indawo ngiyibona ngisazoya kuyo ukuthi ngizohamba kuphi ngijike kuphi emergency yokuphuma ingakuphi. Nanokuthi ke egcineni mangithi ungaphaphi ungafuni ukuzenza uhero ngokuthi wena mawufika endaweni ukhuluma kabi abantu report what happened where when that's it okay that's that and how yeah and how sure yeah and how then ubikela umphakathi shoot nabantu bayakwazi ukubona ukuthi oh okay ngizela nje example for example mhlambe uthola ukuthi ngireporta ngenkinga mhlambe emateksini yabo njengoba ngisho nje obaba siyaphila nabo baba emateksini kamnandi njengoba sequantum bayasithanda ngoba bayazi ukuthi sireporta ngomsebenzi nento enze ngaleso sikhathi makukuhle sireporta okuhle makukubi sireporta okubi so ke mawunjalo ka usiye umuntu uba more safer uba usweetheart all right injalo futhi siyabonga bhuti Thank you so much. thank you so much in closing awuthemba ushaya ngale voice yakho nje ureport something nje siyavala okay. sibala ngayo Noma yini okay right ake sinibingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenyi ibheshu ngingowakwaDzanibe isibongo njengamanje sihlezi lapha noSiya okuyena uma ngqinqiza uma sikhuluma ke ngayo iQuantum podcast bathi umfanelo uphenyi ibheshu wakwaDzanibe ula kwi-passenger seat kuyona iQuantum endaweni ke singcebeleke kuyona ngokwendawo sise hangout 1632 shout out to wonke umuntu obukile osazobuka nalo osazosubscribe igama umfanelo uphenyi ibheshu ngingowakwaDzanibe isibongo itahola thank you siyabonga bhuti sharp